Oh, wahlatshwa asencwadini yabaseFeso sathu sesibili abezizwe bahlanganyela nabaJuda insindiso yomusa. Uthi lesihloko sale abezizwe bahlanganyela nani nensindiso yabaJuda bengasiyo yabo bebengazalwanga ekaJuda kodwa ngomusa bahlanganyela insindiso yabaJuda. Uthi ke lalela ke uniphilisile nani. Uthi ke uniphilisile nani benifile nani benilahliwe nani nayizinja nani ngaphandle kombuso uniphilisile sinele ihumsha siswathe tsini alinaso univusile nani benifile bantu bafile bafe behamba behlabelela bengisho ezinkozweni benikala kodwa bafile. Nathi sibe nezinkonzo eziningi singayiboni lenkonzo kuthi uma sithi akuDisemba asendlulene ebantwini silethele izinto zezingamagugu ngoba sesivusiwe sasiphilisiwe. Vusiwe awuqethele mama univusile nani lebenifile ngenxa yetiphambuko tetono tenu ubaphilisile labantu bebafile ngayiphambuko zabo nangemsebenzi yabo wafika uNkulunkulu wamemeza ukuphila savuka haleluya. Ekuseni noma ngizala kubuye umfanekiso wenkonzo yamathambo kaHezekeli kuthi Hezekeli wafaka lesigodi
wathogcwele amathambo kwathi akamemezela wanele amathambo vukani avuka amathambo akhumuzele ilelo thambo lendaweni yalo ileyo thambo lahlumisa umsipha uniphilisile philisile mvusile engibuhlungu-ke ukuthi bakhona abanye abafuni ukuvuka bathi sobuye sibone ngelinyanga thina siyaneliswa lempilo siyaneliswa lezenzo univusile haleluya univusile haleluya ngihamba ngikhululekile ngivusiwe ngiphilisiwe nengizinto ezibulele abantu abanye babulele izindaba abanye babulele ngamanga abanye babulele inzondo abanye ubulele ulimi lwakhe akahleba uye ekuseni nikhona na awu Jesu wami usivusile univusile univusile kodwa namhlanje kongathi ngabakhona ngibabamba ngesandla ngithi vuka man bakhona lapha bahlabelela bayafakaza banikela kodwa bafile emphefumulweni namhlanje ufuna ukuvusa Nkulunkulu haleluya ufuna ukuvusa akonele usala kule mpilo wadilizile ama-altari ushisile konke kodwa usale ufile univusile nani benifile nawe ukuvusile angiyazi thine ekubulele ngekuthanda imali ngekusola ngonokukhonona kodwa namhlanje sikhona isandla esivela phezulu sifuna sovusa sifuna kwenyula kuvusa bakhona sobanyula sibavuse uyazi awuvuswanga nje washiwe zeni uvuswe verse 6 uthini naba sefeso funda verse 6 wasivusa kanye naye wasihlalisa kanye naye wenze njani wasihlalisa kanye uvusiwe wenza njani haleluya wahlalisa yiza mfana nawe yiza nowabili yiza nezitulo zenu ngizokushoda sami ngoba mina nginamali benginami nemali abesaba khona sami sila ngapha man ngapha hlala sahlala naye singafanele singaziwa sibebezizwe singekho bashutani
kodwa uNkulunkulu wasezulwini wasivusa kade wasihlalisa sahlala naye sihlezi kwelesithathu izulu. Uma ngaba uNkulunkulu Ndodana uNkulunkulu Moya Oyingcwele sebuthathu bezulu bahlala kuwe, buthathu bezulu baphila kuwe, uvusile. Lalela futhi. Iza mama kakhulu. Imanje nabo buthathu uhlezi kubo, uhlalisiwe lapha kuKolose 2 verse 6 kuthini? Ngakho ke njengalokho nimamkele uKristu Jesu inkosi, hambani nikuye. Nezinjani? Hamba kuye. Hamba kuye mani. Hamba kuye. Uhambe eceleni, hamba kuye. Sihlalisiwe. Saphinde sahamba kuye. Athi Jesu mina ngindlela neqiniso nokuphila. Funa hambe kuye. Uhambe kuye. Ahlezi kuye. Ahambe kuye. Hallelujah. Manona ngamelana nathi. Makushasa ngakithi. Sikuye. Sihlezi kuye. Sihamba kuye. Eswele lonakele kangaka. Eswele ngcole kangaka. Sihamba kuye. Sihlezi kuye. Sihamba kuye. Nawe namhlanje ungathi Nkosi ufuna kuhlala ku, ufuna kuhamba. Sizothandaza abathandekayo emini egameni lika Jesu. Khona lo mhlabelelo othi ukuhlala kuye kumnandi kunokuphila okuphakade. Uthi uNkulunkulu emini namhlanje nani kanikade nifile ngenxa yephambeko senivusiwe. Oh haleluya. Sawushila umqotho kaNkulunkulu ukuthi kawuvuswa nje kuphela kodwa uyahlala kanye naye. Wosihlalisiwe kanye naye. Zikhona izinto abathandekayo ezibabulalayo abantu, zibalalisa abantu, kodwa siyabonga uJesu ukuthi usivusile. Nathi besingabeziswe silahliwe ngenxa yesiphambeko, kodwa amazulu akavumanga. Wethu uJesu wasifela thina kasikade sifile, saphiliswa ngenxa yokufa kwakhe, waqeda wasihlalisa kanye naye, siyabusa kanye naye, umuhlezi naye, uyabusa naye. Zikhona izinto esivukako endleleni kodwa ungakhohlwa ukuthi uhlezi naye, ungakhohlwa ukuthi uhamba naye. Endleleni bathandekayo sihlangabezana nezinto, kodwa endleleni noma engqondweni yethu makube khona ukuthi sihamba naye. Yes, sihamba naye. Noma nathi manje sivukela sihamba naye. Jesu isitha sisivukela sihamba naye.
Phakameni sothandaza egameni lika Jesu. Nanifile ngenxa yephambeko kodwa nivusiwe. Hayi sivusiwe abathandekayo. Sivusiwe. John Makhelwane sivusiwe. Siyabusa kanye naye. Sihlezi naye. Sampa naye. Osababa Zulu zothandaza egameni lika Jesu. Sihlezi naye. Sibusa kanye naye. Uthi umpostoli Phawula nginamandla okwenza konke ngayo nqinisayo. Wayasho njalo na ngihlezi naye ngihamba naye. Uthi Phawula lamandla amvusa uJesu kulabafileyo. Uthi lawa mandla amnyusela ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Uthi asebenza kithina esikholwayo. Wobathandekayo kunamandla. Jesus. Uma athi uNkulunkulu uniphilisile nani? Singena emseni bathandekayo. Le ndaba yokuphiliswa ngathi beyingadondananga nathi. Uma uPetro eboniswa yona yehliswa ngalesiya sitsha kuthiwa Petro hlaba uhle. Ubona into Petro enengekayo. Ubona into engafanele. Ubona into eqalekisiwe. Kepha liyabuya iphimbo lithi uJehova lokakulungisile wakuhlambulula. Kumuke sangena nathi bathandekayo. Kuthiwa ngezwi kaNkulunkulu asinaso stem thina sinaso isiqo. Kepha sahlanganiswa egatsheni phezulu. Sahlonywa nathi sabalwa kuthi sesingabe ayizindlalifa zombuso wabaJuda. Nathi singenile bathandekayo. Kepha singena ngokukholwa. Samukela thina ngokukholwa bese siyenziwa isidalwa. Ingakho makhulunywa nathi kuthi sisidalwe ezisha. Okwaqala kwedlulile. Noma umuntu angathi wena bowunshe ngiyakwazi ngakhula nawe wena bowunshe kepha amazulu angisala kabusha ngenziwe ngase ngiyalanda ngahlaliswa ngokukholwa. Vala amehlo ngokukholwa siyazamukela. Sesivala amehlo sothandaza phakathi enhlizweni yakho. Angazi hlobo kungenzeka sekungabasa kwabakhona nokuhamba nje endleleni amandla usawezwa kahle ngoba isitha sesakungabasisa kuthi sekuyafana nje ukukholwa nokungakholwa sekuyafana kanti cha siphilisiwe. Jesus ngokukholwa. Uma nofuna kwenzeke lokho akuphakamise isandla sakho uthi Nkosi ngiyamukela. Nkosi ngiyamukela. Siyasilanda ngokukholwa. Jesus. Phakamisa isandla sakho ngokukholwa bese uyamukela. Nkosi ngokukholwa. Noma ngangikhulunyula le ngubo yobuntwana kepha manje ngiyayemphatha ngoba yena ushilo wathi siphilisiwe salandwa ngamandla esulu sabekwe esihlalweni sahlaliswa. Sivala amehlo sesiyathandaza siphakamise isandla sethu. Lento uNkulunkulu ayenza siyemukela ngokukholwa. Sesiyakholwa manje ukuthi usivusile. Siyamukela ngokukholwa. Phakamisa isandla sakho uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ungivusile. Sesiyathandaza thina sonke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu osithande kangaka, owayemphula le ndaba sesambile isikhathi eside kangaka, sithwele kanzima, sicindezelwe. Baba wehla wemphula ukuthi usivusile phakathi kwezinto ebezisiqindezele sisenza sithwale kanzima. Amandla phela ngegama lika Jesu, amandla ezulu asikhumbula ukuba sivuke, sivuswe, siphakanyiswe, sibekwe phezulu bese siyahlaliswa. Siyabonga Baba wethu,
Siyabonga msindisi wethu, siyabonga ngcwele, siyabonga Jesu ophilayo, wena onamandla onke. Ngegama lika Jesu baba siyakhena asethembiswe, ngegama lika Jesu siyamukela izwi lakho leli. Qinisile linguyebo linguameni. Uma baba amazwi akho ephuma akabuye lambatha. Msindisi wethu ifa baba lakho leli, abaqotshiweyo bakho obathandile uthi siphilisiwe. Jesus, siyabonga baba uthongcwele sibusise igama lika Jesu waseNazaretha. Glory to Jesus. Siyabonga bathani khaya ngaze singakadlula.
Wangisera